Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kazi impi kaKhuzani Impungose noNgizwe Mchunu iyophela mhla zingakhi, ngoba ngaso sonke isikhathi uthola beqagulisana ngamazwi, kodwa engekho ufuna ukuphumela obala ukuthi yini eyabaxabanisa bona bobabili. Sekushoda khona ukuthi-ke bevele bekhiphana amangwevu, behluphane ngequpha. Bafethu, ke uvele wayifaka zonke enyameni uKhuzani Impungose kuNgizwe Mchunu umcimbini obuse-Harding, Ugu Maskandi Festival, la ebe egadla khona kuNgizwe. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu, bafethu, ake nizizwele ukuthi ngabe ugadle wathini uKhuzani egadla kuyena uMacingwane. Singamchaza uNgizwe phansi phambili, ngotshaka phambili. Fuseki Ngizwe, fuseki, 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 fuseki Ngizwe, fuseki. Phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili. Fuseki Ngizwe, fuseki, fuseki Ngizwe, fuseki, fuseki Ngizwe, fuseki. Phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili. Fuseki, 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 fuseki. Phambili ngotshaka phambili, phambili ngotshaka phambili. Niyaphila bantu? Niyaphila ngempela? Ziyakhala-ke manje.